Into lezicema ukuthi kuse-America la uyiwe le nto kwathi dwe epheni ghost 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 kwathi dwe epheni ghost. Sanibonani, igama lami ngo-Andile wakamsebeni umuthando ngangibiza ngo-Ebensile umjito eghost umjito onganankinga umkhokhwentela umphathi wetayitela abathi ntwana yama-90s. Welcome to the Blomas podcast with myself Ebensile. Angihambi ngedwa, ngihamba nosisi wami la. And I go by the name of Uthulile Makunga E2K LU1K Clackets. This is our first episode, first season of the Blomas podcast. Siyacela bafethu ukuthi nazi ukuthi leli zoba ekhaya lethu sonke o35 eMhlathuze KZN inkulu kakhulu KZN, so kuzoba ekhaya lezi la esobe sihlala khona phansi nabantu enbathandayo abaku music, entertainment, ama creatives kuningi ukuhlukene, but njengoba sizobe simove kuningi kuzovela ozoqhamuka enizokuthanda nani. Yeah. And ngicela nje eda kuleyo part ukuthi ikhaya lase O35 sibonile ukuthi kune gap e-O35 asina podcast kanjani kanti ama talent maningi kakhulu, kunabantu abadizanayo, kuno DJ, ama musicians, ama artists, kunama clubs, kuningi kakhulu, so manje sifuna ukuvala leso space ngoba italent likhulu kakhulu la. Ngisakhuluma endabeni yama talent nogroove, ugcina nini kuya ku groove vele? Yo, hey ngiyesa Friday kuzosa kube Saturday khona le ndawo lo okabhala ngayo ku on Facebook uthi uyafisa ukuya khona. Oh J1 eManguni kuthiwa yini bathini Mgodini ya kade ngikhona ke Friday. Ayi kumnandi lapha kodwa into engayibuka lapha la isikhaweni mfethu igroove sibabaningi kakhulu kwi parking. Akazi kuzwa yini akusangena manje phakathi kuba mnandi ngaphandle, bahlala ngaphakathi kwivenue uma besafika nje yabo besayicala ama drinks abo, angazi ikhathi besezithi kusokwenze njani bavele fuce kuba nje ama meeting emotweni kodwa phela ke ngicabanga yini edala lokho ukuthi manje abantu bephuma mhlawumbe i-age basuke befuna ukuyoshaya umoya ngaphandle ngoba phela thina sesithe kuyabama 19 yeah and time sesizozela lapha and leyo age group yethu ke leyo ma 90s noma 80s yevamise ufica sibamba ama meeting ngaphandle noma umsindo so ungaphakathi kwivenue basofuna uxoxa into zabo bona sekuqina amathawa, angazi ke sekwenze njani kodwa nje futhi kuba into kanjalo nje futhi into engafika kayi pick up because nami bese kunesikhathi ngasabi groove, bese kunesikhathi eside yabo because bengingekho vele around la, so khona bengikhona, so ngisanda kubuya nje naye ake ngiphume nami ngiyobona abantu angafika kweze yakhala impela kodwa manje abothi okay i-groove culture sekhona but sekusena lokho ukuthi hayi abantu bathanda amakhona abo bezenzela into zabo eceleni yabo kuba into kanjalo ugcine nini. Mina ukuya nje kwi-groove lapha engaya khona kwi-groove nga-enjoya kwakuwani akuyona one more night kwakwi ibhino ngoDisemba yabona ke the best ngeside lami ngiyafisa namanje uyasenda la event la imnandi it's the best imnandi event. Angisuke uyibona lento yokuthi thina abantu abamnyama sinalo lento yokuthi angimele uhambe enqunu, angimele njani mhlawumbe uhamba enqunu ebeach abafana solokho bekubuka ngelenyiswa beshaya amakhwele befuna ukukutoboza futhi ku wrong wini yokutoboza ukushaya amakhwele just ku wrong cause uma ngigqokile nje kakhulu anwashaya amakhwele why manje uma mhlawumbe ngigqokile bikini yami sekumele ngifile insecure njengamanje sekumele ngicover up kanti kula event abantu babeyigqokele noma yini, abanye kuvela izinqa akekho umuntu mhlawumbe nanokuthi wenze mhlawumbe uenjoy kakhulu nanokuthi abantu vela amajit aku event understand vele ukuthi i-concept ye event vele bakulindele ukuthi bengabona abantu sizwana begqoke ngalendlela ebeach abantu bayazi ukuthi ebeach akugqokwa. Why mengise beach mina lapha eBay sekabafana sebezongishaya amakhwele ngoba phela siyazi use beach akugqokwa. Bengithi abanye abantu besifazana baya appreciate lo nto lokuthi yabo kukhona uku-appreciate ukuthi okay ngiyahamba phela abafana vele basongibuka ngoma ngini kahle kodwa khona lokho abakwenza uzizwe usu uncomfortable manje ungathi manje konke wrong ngomzimba wakho kanti vele imizimba yethu ayifani. Sidalwe ngokukhula vele uzo experience izinto ushintshe emzimbeni wakho kodwa manje lokho kumele ube comfortable ngomzimba wakho kodwa manje abantu mebehamba bekubuka ngelenyiso bakugcina ungabisaba comfortable kanti kule event leya angifuna uqamba amanga. Cha nami ngiyafisa ukuyathenda first ngasimambo ama clips fethu izithombe ezizaza khona bonza okay
i-page yamanje umhlathuzi yamanje is onto something coming to ama concepts ama event abawenzayo ngabothi okay la content enzakalayo yabo imnandi kakhulu yabo ayisho umuntu engayisupporta la event futhi singaya so ngoba laphana akufana lama event ukuthi uyazi usivele khona ubani ama-artists azobe khona laphana ufike kube yi-surprise umuntu hayibo safisa ukwazi ukuthi what's the idea behind ukuthi ingakhishwa line up yala event leyana first angazi nami kodwa at the same time futhi interesting ngalokho futhi ukuthi awazi futhi ulindele but uyazi kuzoba mnandi kodwa manje awazi futhi ulindele bani kodwa khona i-artist ezoba khona yabo and kuzoba mnandi futhi and sokumnandi kodwa-ke manje ngifisa sengathi abantu abaningi kuma-events abasupport ama-events abantu basesikhawini abantu basesikhawini bayasupportana kakhulu kodwa manje-ke ayikho i-event ela esikhawini onke ahamba ayale ebheni lokho okudala ukuthi manje mase kubuya transport baphuzile sekukude lena because again umuntu on transport ukufika kwi-event omunye mhlawumbe uzothi mina uzihamba ngonishiya lapha mhlawumbe noma ngizosheshe ngihambe mina so abanye basafisa ukuhlala kodwa manje basenayo transport ukuthi bebuye kanti kungcono ukuthi mhlawumbe mangezwa ama-event mhlawumbe la elokishini kwazi ukuthi hayi vele ngila elokishini ngazosibani kuzoba lula singifike endlini kanti yabo nje ngempela lana I feel like ukuthi ama-event organizers engazama ukucheck indawo lapho kungenziwa khona i-event la esikhawini ngoba hayi ayikho khona indawo ikhona ngoba futhi abantu esikhawini bona basupporta kakhulu abantu basesikhawini bayaphuma i-percent kuma-events onke ngabe one more night ibhini ikasi kusuke kungabantu balapha esikhawini bayaphuma acathi ukuthi lapho uma uthi 70% or 60% basobe kuphuma la lokishini basobe phuma la kodwa manje uxaye ukuthi hayibo thina lapha lokishini siyasupporta kakhulu kodwa manje ayikho indawo yethu nayo i-event yethu ukuthi nathi hayi le yasesikhawini wazi ukuthi angilapha eduze ngiyakwazi ukuwalka ngibuyele ekhaya yabo I think kumele sizame ukuvala naleyo kancane khona i-event mhlawumbe okwaka-attenda wena mhlawumbe ufike ngaphatheka kahle mhlawumbe ngeservice yakhona because ngiyabona ama-event amaningi enza khona ngapha eBay yabo uthothi i-event yenzeka bese iyaphuma indaba mhlawumbe ku-Facebook because la isibona khona izinto eziningi ezenzakala around so siyaphuma ukuthi hayi lapha kuleya event isaphatheka kanjena mhlawumbe ukudla sashawa indawo yokuhlala yabo ukuthi abantu bebaningi kakhulu yabo indawo yokuhlala mhlawumbe iyaphela utshwala mhlawumbe usheshe kwaphela into ekanjalo ama-toilet hlezi be-complain kuzoba ne-complain ekhona mhlawumbe okwayi-attenda wena i-event washo ukuthi no yabona-ke la uma bengalungisa lento le I think singaba right angathi lapho kwenziwa ukuthi mina isikhathi esiningi ngiyashesha ukufika kwi-event kungakagcwali kakhulu inenza lokho mina ngifuna uqala yonke into ngiyibuka la angifuna ukufika nje sekunethuso komnyama usabonakala phela mina ngisine-content phela vele kushuthi ufika la ufuna ukushutha kahle kahle indaba ilokushutha kahle kahle uyaphoqa phela so kodwa manje into abantu engengizwe becomplaina ngayo kakhulu utshwala uza kuthola ukuthi ibar iyodwa noma awu2 amabha noma sosulinde mhlawumbe 30 minutes noma uyothenga nje speed point isodwa manje abantu baningi kumele bethe yabo I think mabengalungisa lezo indawo nama-toilet ke kuma ukuthi outdoor event ama-toilet kuyaphoqa ukuthi kumele bemaningi nanokuthi uma lento yamatafula bekuthiwa itafula ngayibhukha itafula nje abantu abenze show ukuthi uma on time yes babukha isibalo sabantu abazo-attend i-event subangaka abantu sibalindele nanokuthi amatafula amangaka fanele siwaqashe nama-organizers-ke nawo futhi enze sure ukuthi lento abayipromisile etafuleni iyenzeka khona nje i-event apha becomplaina khona ukuthi manje kuthiwa ama-ice bucket awasekho ngayibona lento le angeke ukhokhe uthole ukuthi ukhokhe 5,000 ukhokhela ukuthi uzofakela no nanokuthi lapho kwesinye isikhathi futhi into abafanele begade uthothi mina event ngiyayazi ngwala esikhaweni so sengibiza mhlawumbe abangani bami mhlawumbe ngisebenza nabo abahlala kwezinye indawo ngibaba kune-event ekanje imnandi bese befika lapha akusesiyo lento le ebengibachazela yona i-event yabona nayo into ibuyilimazi so abantu abayithatha usendaweni ebheda kanje utshwala sibufake yabo angizabo akusahlelekile so I think kumele sibambisane sonke ukuthi sibhuka on time amathikithi siwathenga on time nalaba bantu laba esize kubona sizoba support naba basenzele iqiniso nabo angingami ngilinde ukuthi ngize ngibe soba kodwa owayichaza omunye ohlela ama-event la odwe ibalenya wathi iyasiza lento yokuthi uma kuphuma i-poster namhlanje bese bekhipha iwebsite sokuthi hamba lothenga amathikithi noma ikhupha ithikithi noma kuphi
kuyasiza ukuthi nisheshe nothenga amathikithi ukuze bazi ukuthi isibalo sabantu esibalindele singaka sobhukha amatafula angaka amatholetha angaka wasi iyabasiza lo nto kakhulu manje thina sikhozo last minute and siyabathanda ke futhi o last minute kodwa futhi lento last minute kukhona ukuthi i-event iphumile kunathi date iphumile ngenxa yokuthi mhlawumbe sasebhizi kanjani vele uthi hayi ngeke ngikwazi ukuya kodwa manje uma usubona kuvuleka isikhala uthi hawu yazini usubona nabantu abayakhona usazi osibani baya lapha asambeni sigcina manje isikisi lakho usulithenga ngolasi so inconvenience umuntu we-event ke lapho ngoba ubengazi ukuthi kodwa ke futhi angim-inconvenience ngoba ithikithi kusuke kusavuliwe ukuthi awathenga kusuke kusavuliwe ukuthi awathenga amathikithi so nabo ababe no-showcase ukuthi okay uma ukuthi i-event yethu iba sold out nakho uma ukuthi i-event yethu kuba u-50% nakho behlezi begadile kahle kahle bona ungabe sebekala the exact inumber yabantu fanele abezayo ngoba hlezi kwenzeka izinto ngo-last minute yabo kumele behlezi begadile yazi mfethu usakhuluma ngale ndaba le yamathikithi and stuff khona engangayibona futhi la ku Facebook yabo omunye wabo umngani wami ku WhatsApp yabo phuma amathikithi futhi khona lento iqala ngamathikithi lawa ebhola emagroundini kwatholakala ukuthi igenge eningi la around mhlawumbe kompangela akenzi nje around Mhlathuze iyahluleka ukuthola amathikithi yabo angaze abantu abaqhelile bakwazi ukuthola lawo mathikithi lawa ebhola yabo makuzodlala ama game la emagroundini angazi lelo iqiniswa kangakanani but into eyavela la hayi kanye futhi yabo kodwa ke manaki yenzeka kanjani lento because akubhalwa lapho ukuthi lona othengayo wasegoli bayakwazi ukubona la abantu abadayisa amathikithi ukuthi ulithenga ukuphi yabo angithi phela khona igame yakaba khona nje futhi emabhidi yabo angazi sengikholiswa kwangeyani kwangayona iPirates neKaizer ngoba ngiyakhumbula so derby yes ngikhumbula bekhala ngalo abakhala abantu eThekwini ukuthi abakwazi ukuthola amathikithi asola abantu abasokogoli abantu abaqhelile ngoba lapha kufanele belethe bengenisa umnotho eThekwini angithi wena uma uhlala eThekwini uzobuya ibhola uhambe uyekini kanti umuntu osegoli uzofuna ukuya kwigroove uzofuna ukubhukha ihotel yabo ungenisa umnotho so bakhala ngalo ngathi nala eMhlathuze ngathi khonto kanjalo ngoba siyenzeka kabili abantu bangawathola amathikithi ebese kuba nalento engeke ngayibona malana negame yalamhlathuze ukuthi kunabantu mhlawumbe umuntu usola ukuthi uzothenga amathikithi awu20 or 50 amathikithi ebese yena ewadayisa ngemali ephezulu uma sekusondele insuku zegame mhlawumbe angithi phela vele nawe uyafuna ukuyoboka iPirates lapha eduze nasekhaya akwasakwazi ukuthola ithikithi vele uzophoqeleka ukuthi okay angithenge ngo250 ithikithi ngoba ngiyadinga angisho siyamjaja lo muntu osonza kanjalo singabantu isimo somnotho sibi mfethu hayi kodwa ubunje nje lo yabona mina kube khona ithuba mina akakwenza awubacabangeli kodwa abanye abantu ubunje nje lobo yabona mina bokuthiwa ngempela mhlawumbe lu 100 rand ithikithi le game mhlawumbe ngawathenga u10 yabo ngubeke uma sasele 3 days or 4 days kube ne game uthini ke 200 over 300 yabo kodwa vele phela azothenga abantu bayawafuna kade nje sengathi bengalayeka abantu uma wenza lonto evele ngathengwa amathikithi akho ayabona usunethi uhliziyembi ke vele cha ubunje lobo kwenzayo uma kuno 100 rand okugcina sengithola i-chance ukuthi ngiyobuka umdlalo wami engimthandayo enjoy kumbuka ku-TV no 100 rand okugcina ngavele ebese ngizonza njani manje okay ake sihlaphe okay uyawathenga ke mhlawumbe angithi mhlawumbe uthenga ama awu5 lawo awathengela usawu5 uyawadayisa but uyazi kala isikhathi lapha uthi mhlawumbe amathikithi ayaphuma ngo12 uma futhi mhlawumbe pha12 asosephelile wesikhathi 30 minutes asosephelile amathikithi mhlawumbe no5 uthengela ukuthi okay mhlawumbe ngabangani bami mhlawumbe abanayo imali usuba wathenga but makufika insuku zegame bozo besebenayo lokho it's understandable lokho noma ngitshesa into yokuthengela amathikithi ngoba manje thina first isa-champion yabo kodwa ke manje futhi ke le ndaba amathikithi yaxaka ngoba nabaya ezitolo bavele kuthiwa amathikithi awasekho ezitolo kanti izitolo ezisuke zikhishela amathikithi ngoba phela sokudlala ngabantu lapho abanye abantu mina khona umuntu emaziyo mina obe nomuntu ngaphakathi osebenza eCheckers uyena umuntu obebathengela amathikithi bengafika bengakafika uzosinafika nomphakathi nina vele lo osebenza khona esitolo u50 nje ususeceleni vele ubekelwe laba abantu usubusele ngapha eceleni ngoba uyazi vele wazana nomuntu vele yabo ibhlungu ke lonto leyo first yabona nje ukuthi indaba yobugebengu kahle eSouth Africa yenzeka yonke indawo first yenzeka yonke indawo akuyonto esawophinda iphele so angazi le ndaba uyingalungisa kodwa ngiyamela ukuthi ilungiswe le ndaba mele igcine ilungisekile uma kuthiwa kudingakala ukufaka umnotho eKZN
akuba ukuthi ke u60% Yeah. awabantu bangaphandle abazoletha umnotho. Yeah. Then u40 awabantu But nasisole abasendawo sikwazi ukuthi naso enjoy igame e-stadium sangakithi. Yes. Yabo. Because manje Enjoy ke- abantu abasuka kude kakhulu Angithi yabo. Yabo ibhlungu lonto le. isiphi isidingo sokuthi kuze igame lana ke ekhaya uma ukuthi thina futhi asisakwazi ukuthi sihambe soyibuka. Ibhlungu lonto leyo verse. Ekuhlungu kakhulu ngempela. So yeah. I think lento le yonke nje into ehlangene nama events amathikithi kusamele kukwecubungulwe kahle. Hayi anzi ngoba silana nje standard platform le. Okuningi sizama ukulungisa. Asithembe Sizama ukulungisa okuningi sizama ukulungisa. Uma sesikhulumile la abantu abaningi bayibona mhlawumbe lo i-podcast bayibukela i-podcast yabo bazokwazi ukuthi okay njengamanje nansi inkinga sibhekene nayo afanele ayilungiswe yabo. And I think le opportunity le podcast izosiza ukuthi sikwazi ukumema nabantu laba esingakhuluma nabo ngqongqongqongqo abantu esazi ukuthi aba-involved singakhulumi ngohearsay yebo nje asikhulume ngento umuntu anikezwe ithuba afike naye ezoyikhuluma ethi cha mina engiwaziyo u1 no2 no3 njengale ndaba le if bengaveli bona ehe siyicabangela thina ukuthi okay kanje sihambe isitori sethu njengale ndaba ye-Sunset Beach okay busy kukhulunywa uma ngiphuza amanzi iyakinga le ndaba uthini umbono wakho yabona ngiqala ngayiziba le ndaba le ngibona manje ngibona ama-artist amaningi engiwaziyo futhi alokho ekhuluma le ndaba le ngabona KZN indaba ephumile ukuthi abantu bahamba bajabulisa abantu nge-31 cabanga usuku lwami lokuzalwa sabantu abaholelwa ayo nizima la ndawo lana akithi mina mfethu abantu abaningi abangani bami abanye bango DJ Okay. so before iziphume ku social media before iziphume ku KZN ukhona benoxoxa nabo hayi akayedwa baningi yabo esho sekuse yazi kwenzeka into kanje phela la emhlathuze first yabo kwenzeka i-event engumhla kabani obani bakhokhelwa thina asikhokheliwe namanje and la egroupini masikhuluma abantu okuyibona ngabe basigaya i-feedback ukuthi kwenzakalani besigaya ukuthi kwenzakalani ngemali zabo bayabaleka ngase ngizwa kuthiwa ubhuti omunye wayeshada ngoFebruary hayibo phela asibalanga gama la muntu baningi abantu abashadile kuba majoke ke kuthiwa akasiphendule kodwa kuthiwa hayi kuyi-honeymoon lo muntu ngeza niphendule vele hayi abakhohle nemali bengani hayi abavele bekhohle nemali mina bengitshela ukuthi phela uma umuntu umqashi uyakhokha lo deposit noma umkhokhelo yonke before umuntu ehambe yeah ngoba phela ngisuke kukhona ne-rider yakho umuntu khona yonke ayikho irada lapha singekho i-rider singekho kodwa khona yokugcina khona event kuthiwa iGumba Fest mhla 31 lapha kwakune open bar ke lapha kwama artist ngingazi-ke kule because aze ngi-attende le omunye nje umngane wami wahamba wakhona because wayibhukhiwe vele yeah ngingazi-ke ukuthi banawo ama-rider noma kanjani yabo kodwa indaba khona ebuhlungu verse like basebenza kanjani bengathole lutho noma mhlasimpe babesalinda isamba bethiwa linda khona isamba esizayo kanjani njani njengezinto zamathenda kanjani usemathenda kuthiwa hayi buqala ngemali yakho mhlasimpe noma uyiboleke kwenza i-event uzobona bazokhokha sebekhokha angazi mina lento enzeke kanje ngoba abanye bayitholile imali ama-artist amakhulu nje verse ama-artist amakhulu ama-local ngoba nama-service provider akhokhelwa nawo abantu be-sound mhlawumbe ngase amathenda ayifakiwe abantu abakanjalo bayithi bayithola imali yabo manje babona ukuthi talent la banithatha kancane alihloniphekile usibona benganga kodwa futhi nawo umhlathuze futhi athi uyadinga futhi ukusupporta futhi ayiwo lama-artist lawo yabo ngoba phela ibona abantu abane-platform yokuthi beveza umsebenzi wabo lapha nabo kahle kuyadingwana la kahle kodwa manje indlela sokwenzeka ngayo ngathi ayikho right lapho khona ngosami uDJ obesangithembisa i-date location nje iyakhatlela manje nga-understand ukuthi yini nje khahlela ngoba phela lokho siyakhatlela manje bese ngibona lapha nayo comment ile ngithi uba DJ hayibo wahlaza ubani manje ngibona hawu
Indaba futhi le date ngibele ngikhohle. Sorry mfethu. Kuyiqinisa abakhokheliwe. Ungazi usolo DJ mhlawumbe hayi lo imali seyitholile kodwa manje yakubalekela cha. Abayitholile. Ma ngeke mfethu wena ophethe imali zo DJ awukhokhe ngifuna ukuya kwi date. Awukhokhe ngifuna ukuya kwi date ayoganga. Kanti useleba zite eningi manje ukudla kamahhala ngoba ambo yedlela ukudla kamahhala. Asihambe kwede mina and then as you were saying wazi ngathi sawukho lapho ufuna uzoyidlela nje. mina hawu kophe umusic odlala ngicela ufundisa DJ phela. Sebesixoxa manje yonke lento ngeke isenzeka-ke manje lento. Hayi uzokwenzeka mfethu. At least mhlawumbe masiphumile imali yabo. Mase beyitholile uma usibozoyithola. Mhlawumbe kumele wenzama ukuthi anyusa ama standard just ukuxolisa nokuthi yabo sekwenzeka kanje bazofika kulesikhathi engakukhiphile because wayekuthembisile ngithi. Awangithembisile vele. Brazo yenza nje bakufanele. Uyazi ke lo umthembiseni mfethu. Impela mfethu yabona imali ekhanda ngihambe wenza ikhanda ngifike kwi date right. Kodwa phela angazi phela lento lapho umfana qamba manga abafana sebethanda ukuba ngamaphaseki sebethanda ukuba ngamaprincess phela manje. Abafana bamanje uthanda ukuba mhlawumbe uyangishaya nje. Okay ngiyezwa akakhokhelanga ke naye kodwa phela I'm sure unayo phela imali. Shuso na wawuthi ubafona akayemashonisa waboleka imali because abakhokheli ayimashonisa aboleka imali nihambe nekwi date. Isame sekwi date. Echazele kumashonisa ukuthi imali sobe yesikhokhe. Wena uhlulwa yini ukuthatha emalini yakho wena ke? Hayibo. Umkhiphi. Hayibo. How? Never. Uzoleke ingaboni sided. Wena ufana ukhishwe. Lutho ke bhuti wami ngehlisa ebhoza yami uba wangisukela. Yena. Uyena wangisukela wathi asambe wathi kaMakhungu. Futhi ashonza kaMakhungu wathi masobahla. Ngicela sambe sodwa. Uzokuthanda ukuthakazela. Abang. Ekwakusirious Hawu. Wathi sambeni sodwa. Shuso abajolisa into esirious ngempela ukube ngempela mhlawumbe nayo kwi date. Mhlawumbe nje ngabe umjolo wethu nje ohamba ngolayini njengamanje. Kodwa ke okay. Masipala uyaganga kodwa masipala first. Ngiyakuzwa ukuthi uthi angikhiphi ngane yami imali njani. Bafethu seniyathanda ukuba ngama-princess kodwa baje. Mina ngibonje into wrong lana mfethu. Mhlawumbe lento ne-overthinker noma ne-overreact towards le situation le. Yabo. Uma niphilana ngabantu ways, uma niphilana ngabantu mfethu kumele nibhekelelane. Bokwazi lokho. Angiphiki kumele sibhekelelane. Akwazi ukuthi wena okuhle nokudinga imali ofanele kuqhamuka ngimina engikhiphayo. Kanti wena awusebenzi no hole in wena. Ngicela ulaleleke. Nawo yenza mfethu nawe. Ngizokwenza ngicela ulalele. Angithi wena umqalo wendaba. Yes. Angithi umuntu wesilisa uyena ileader umuntu wesilisa. Mina kumele ngilandele ngibe ifollower yakhe. Okay ngicela ukuyikhulumela nje nesade nami. Wena uthi uyashela. Uthi say out ithule kanjani. Okay. Siyahamba out siyakhuluma mhlawumbe ku date yethu siyazwana. Ukhokha yonke into angithi. Okay siyaqhubeka sesiyazwana njengamanje mhlawumbe uphinde uthi asamse ku date kanjani. Mhlawumbe uma sesiyajola ke mina I believe ukuthi ku relationship akube at least u70-30. Angibone aqala so kaba owakho phela umuntu wesilisa uteto wami. Okay ngawo ukuthi njoba siqhama sihamba semadate angithi ngihlala ukhokha. Then nami ngiyabona ukuthi ubaby uyakhokha vele futhi into oyenziwayo la nami ke kulandela ngisibebe asamse ku date ngifike ngikhokhe ngoba ngibone kuwena ukuthi lento yenziwe. Uma mhlawumbe uqhamuka kumina usongiphathele igift ngithengele iskipa kanjani. Nami ngiyesitolo hawu ubaby siyamthanda. Ngobani uwena oqalile njengeleader njengenhloko. Akuba wena oqalayo into bese angavele mina. So kanjani manje? Akuba kanjalo. Ngisho manje amajita enza kanjani manje? Hawu amajita khona evuka yakhona ngale nkulumo le. Uthanda manje utshela manje ukuthi ngicela ungifakele 1000 khona manje ngizokutransferela khona manje imali yami isabambekile okanjani. If ukwazi ukwenza na kumina ngizohlulwa yini mina? Ngoba nawe kuyenzeka asika i-relationship esakaqala nje uqala. Usufuna imali. Madoda lapho when wrong ngempela. Nayaqala i-relationship. Awukade ufisha ukudoba usufuna imali. Usufuna imali kanjani? Mina ngidlala u50-50. Akuba wena ezilito ongitshengisa ukuthi kwenziwa kanje nami ngilandele ngemuva. Vele angibelieve ukuthi umuntu wesilisa kumele kube uyena wenza into mina ngibe ukhamisa ngithele. No, nami asimithane nje nami ngikube khona engikwenzayo. Kodwa 50-50. Kodwa angibona into wrong nanokuthi ke esikhathi samanje isimo somnotho sibe mfethu awukwazi mfethu ukujona nomuntu esifazane ozolindela yonke into iqhamuka esadini lakho yabo yena engangimizi mhlawumbe halfway
naye akaza ingaka amajita amaningi mfethu asengena emjolweni manje azi kahle ukuthi lapha kuyofuna imali lapha ngofuna imali Yeah. amanye ayifunela amasiniya yabo umuntu othe ukukhula khulu uya understand ukuthi hayi lo itsotsi sayiphantela kahlangani so mina ngizomlekelela ke kulokho ahluleka khona yabo Uma ngoba phela engahlangani- vele ngimdala kunaye yabo My brother, uma ngakahlangani phuma emjolweni. Uma ngahlangene phuma emjolweni. asiphume emjolweni soba khona emjolweni kumnyama kunjalo Never. Yabo. Phuma emjolweni engahlangani. Yabona nje ukuze ungabi na stress, ungabi nalo phuma nje emjolweni. Ngoba njengamanje futhi abantu manje sebejolela i-content abantu. yeah kahle kahle Bajolela i-content ukuthi kuningi boyfriend lo menzela ukuthi nami babe manje ufakela ufani. Ngathi manje kanjani kanti yabo nje futhi uma mhlawumbe uthola umuntu esifazane nje manje onaleyo mentality leyo yokuthi abuke izinto ezenzayo ku-social media bese eyithatha yena azofaka i-pressure kumuntu wakhe hayi usufuna ukucinga ithekeni mfethu umjida nje aqale phansi ufuna ithekeni yabona qala phansi nje ngempela ubheka kodwa nje mina advice yami uma ungatohozi my brother hlukana nomjolo hlukana ngoba umjolo guys singakhohlisana umjolo udinga imali uyayidinga imali uyayidinga ngoba ngisho singangayo ama-dates lawo expensive kodwa endlini-ke ipizza le ka-20 rand idinga imali imali leyo lo pizza le imali anti manje senifuna izindlu nenama-headboard enama-aircon Netflix ukushayisa kodongweni ukushayisa kodongweni ayisabo angifuna ukubuka u-SABC 1 SABC 2 ake sithi Netflix and chill ayisabo laphana angithi mengane ngithi baby password ithini ukhama ungavela ukuthi hayi ngizokukhonek kanjani idatha nginalo athi ngithenge la 1 hour nesifakele i-pressure bafethu nesifakele i-pressure fethu into thini mase siyihenga siyibulala sihengeni funani emjolweni funani emjolweni ngenamali yasoyihenga ngempela njalo sihenge my brother awubuku fethu ukuthi uyahluleka kwenza ithekeni uyabona amanye amathekeni mhlawumbe noma ithekeni yakhe yakutshetse yazi usibani umuntu wakade emenzela ukuthi and uyabuka wena uthi njengoba kusemnyama manje ngisahlulwa idatha mina elami idatha so fika kanjani lapha yabo ingakho ngithe nje phuma-ke emjolweni cause kukhona yazi ikhona into ukuthi umjudo wakho umbekezelele usho ukuthi awusami uyayizamela umbekezelele uthola ukuthi one day umjudo wakho seku-right into wakho seyihlangene sebona ama-type akhe manje sale kanjalo wena ububhizi yenzeka yonke indawo namathekana ayenza namajita ayenza kahle ubunja bomuntu kahle yes ubunja bomuntu ukuthi umuntu angafika kubekezelela enze yonke into wena ngoba nakho usu-right hayi nawo amajita fethu afundisa intombi lawo ngoye mhlawumbe ama-university umjita khokhe fethu ngemali asuke eyitohoza azanqabalisa ngisho nasekhaya fethu eyafula imali ayifaka ekhaya enzela ukuthi umuntu wakhe abe grade uma eqeda lapha bawuqala umuzi kahle ingane vele ifika lapho ongoye mhlawumbe noma ifika la ifika khona ifika ibona i-type yayo khona esikoleni cabanga ifunda iqede emva kwalokho seyibhuti wami engeke ngibonisa lento isizolunga esethi angiyiboni ngiyiloya ngajola no-taxi driver ngajola ubefuna ngayo le mali amatekisi ubefuna ngayo imali amatekisi ubefuna ngemali yey'ngisho lapha ngoba udayisa iy'ngisho udayisa ubhanana sayifuni imali ubhizi nosimende sayifuni imali abantu sayifuni imali ukuthi uyithole kanjani asinendaba ufake i-DSTV laphana uyakrotela uSpiderman yehla lapho uSpiderman ngiyidinga imali abangcono ama-DSTV namagesi iloshiswa ilanga mfese emgaqweni ehambe dayisa iy'ngisho dayisa obhanana ibuhlungu yona into eyenziwa but nayifuna le mali futhi yona iyadingakala kodwa engingahambisani nakho ukuthi umuntu efike exam usebenze uhambise esikoleni yabona-ke leyo fethu ibuhlungu ngempela fethu leyo ngoba ngingathi umuntu fethu uyamazisa nje before aza nje akhiphe imali zakhe aza investe kuwena utshele nje fethu hayi ngiyathanda impela ukuthi ungenzele ku-1 no-2 no-3 but fethu ngicela uyeke kuhle impela ungenzele but ngicela ukuyizamela mina ngendlela yami yabo ngoba manje fethu uma sokukhishwa imali ila kunyuka khona izinga le-GBV yes lapho kubulawana khona futhi ngoba phela ngikwazi fethu ukhipha imali engaka fethu wena usubona ama-type akho wena awusangiboni mina cabanga nje mfethu ibuhlungu kakhulu lento le and I wish abantu bengayiyeka nje lento ubo nje from the get go umbona ukuthi lo muntu ngizomjikela ngitshele kusase mina angazaqale naye mina ngeke ngisho ukuthi kungcono ukuthi uma umfana engishela nje ngimtshela ukuthi ngimbuze ukuthi ufunani
ufuna i-friends with benefits, ufuna i-relationship yangempela, noma ufuna senzeni, ufuna sitshontshane, ufuna senzeni, uyangihalela Mhlasimpe. Mhlasimpe uzothi uyangihalela nami ngiyahalela. Shaya u1 hlwane kanjalo. Okay, kuyenzeka mfethu umuntu mhlawumbe uthi sinahalelana naye. Ukhona. Kwenzeka. Kuyenzeka thina abantu mhlawumbe sihleli mhlawumbe club noma ikuphi, mhlawumbe udlule ubhuti lapha uthi ngimthole nje lo yale. Kuyenzeka. Abayithi kwenza kuthina kuphela. Mhlawumbe ufuna ukujola, mhlawumbe awufuna mjolo serious naye. Awufuna mjolo. Kodwa nje iyazi lama mangakudobha la. Angithabo. Ngaba grand. Ingakho singakumele singakhohlisani uma uza kimina. Thulile mfethu ngiyakhalela nje. Angifune relationship, angifune lutho, ngiyakhalela. Yanda usawangahlela lesi simo singanjalo. Ngempela? Yo. Ya. Ye. Cabanga umuntu omaziyo njalo. Umuntu omaziyo. Angiphi clue. Ikho ayikho. Okay, istory Iceland. Khona vela amuke. Ima. Yazi into ezeka nini? 2022, 2023. Futhi lapha kanokheka lapha. Lento yami ukuba yithatha uthanda izinto. Omunye umngani wami ngoba uyazazi ukuthi uyithatha. Khona ngiyithatha nami. Omunye umngani wami usendelwa enye intombazane engikhuluma ngayo. Imsendela u-inbox, yabo. Izazi ngiyamthanda umngani wakho, yabo. Ubrother abuze usimuphi, yabo, because abantu abaclose kakhulu sibo 2, yabo. Asade sithombe sami. Angazi ngenhlanhla uzowacabanga nomngane wami ukuthi nawe umuntu angakhuluma naye. Lo ngeke akhulume ngayo ngoba bajwayelene bazana kudala. Yabo, ubrother asende sithombe sami. Athi hayi uyena lo. Ibrother ngisende screenshot ngisendele kuse hey nawe nomuntu kanje nayi no ziyasha. Nami vele ke ngi-on ngalo muntu. Kanti uzoba ne-event khona event ebenziwe empangeni ekhasini 2DP rooted. Oh yeah, ngikhumbula. Sambe sekuyi abuze uSisi yani kule event le ngoba asiphumele vele post ayi no siya event sina abe khona ngaleyo weekend le hayi. Kamnandi mase kubuya kuthiwa ayi no asilule engadini sihamba sonke ndawonye. Mina vele seke nakhe engqondweni usivele ayi la u-on vele ngami yabo asikudinga ungichaza into eziningi. Inkinga mina into engishaya kakhulu ukuthi ngangitshela ukuthi umjolo ngangifuna umjolo serious. Kanti sisters lento sikhuluma ngayo uyangihalela. Ngembela nje usisi. Ufuna nje ukuthi lokho nje. Bese kuphela kanjalo hawo okay sifike kadini ayisishibize ngathi siqhubeke nomcimbi wethu ngoba kwavalwa ngo10 lapha empangeni. Asibuyele engadini sifirst blome khona sishala lo wasidakelwe vest dakelwe yabo. Okay ngisi mina kumye umngane wami ngicela angishiye endlini nalomuntu lo. Ahambe ngishiye endlini sibe mnandi nalomuntu lona sihlukane ekseni. Ayithi mina phela ingqondo nami nje hayi siyajola ke phela manje. Siyafundiswa ngalana mfethu. Kanti sisters ayo akekho lapho. Hawu mase ngikhuluma naye WhatsApp ngiyambona okay siyaxoxa nje kumnandi into i-right. Into eyona into yethu ngabona la kahle la bengizoyuzwa la. Hawu ubrother lo ongisendele screenshot sekala umuntu lo ungisendela esinyeke manje. Usisters anoma wayelotshola noma wayenziwani kodwa nje ithombe ezizwe ku Facebook uze uyangifonela uze ndoda awugijima ngale Facebook nayithini ize ihamba uyibonela ungene epage ku account kaba hayi nami ngiphuthuma mangezi hawu noma itshena angazi noma wayembeswa noma wayenza ona nje shwele hawu umfazi womuntu phela lona hayibo anda ha phela masembe kuyatshengisa ukuthi kahle ubevele kuyona ehene ngamna bengizoyuzwa kahle la azi ngiphatha lapha mfethu yo acisha yabona inhliziyo lapho umuhleni sisi wakhona ngandala engivukile ke la basazonya nje senzoshama zilana hayi leda yikho kami ngosisters usista befuna eyifunela yona wayithola wathi hayi ehene uyabona ngikhuluma naye futhi after ngimbuza ngezithombe yabo uza watshela uba ngangijoli mina ngikho ku relationship watshela uba now angaze mfethu uphazamiseka kanje engqondweni yo aze ngiphazamiseka kanje wangisolisha ugoloko vele ngibuke ehlala etavern nje ngedwa ngidlela iblack label ngidlela iSmirnoff
dawa ngamo koyilalela Yo. indlela okwenzeka ngayo. Uyabona ukuthi lento lena ukuthi iyasave uma nikhuluma nje ukuthi yazini mina ngifuna lokho. Save into Nibekelane first ukuthi kuse mina ngimla ngalento yethi ngifuna yenzeke ukuthi nokuthi ukuze i-contract masisayene sazi ukuthi okay sivumelene. Ngitshela ukuthi uyangithanda, you can't live without me, ufuna i-future, ubona umakoti kumina kanti wena ufuna unemba. Kodwa futhi kubuya kwenzeka ukuthi nisineyadlala njengoba sisho ukuthi mhlawumbe nisineyadlalela. Umuntu omunye vela catch yabo. Usefuna kube into serious manje yabo. Asakuthole efonini useyabaseleka manje hayibo. Anisavumelana sinawo sama siphelela. Yabo ukhona umuntu enginaye oqondile. Ikhona vele naleyo nto leyo shame ukuthi umuntu uthola ukuthi nina vele benithi hayi smash phela. Vele kulokhu ufuna ukuqhubeka wena ukuketch ama feelings. Kenzeka lokho singabantu phela. Yeah, singabantu futhi khona into esikwazi ukuyicontrola yabo. Kunezinto singakwazi ukuyicontrola. So yabona nje yona lento yamanje. Wona umuntu wakugela wona. Mina ngoba ngeke usawulazi isituthu babagela kuso. Ngeke singabiyo. Base mina sodwe sami. Namanje futhi singisanyanyile. Lento akadluli kumina mfethu. Hey yaphazamisa. Mina asikho ngathi ngithi sijulile ngokuthi ngathi ngiyalizonda uthanda ngilifuna uthanda njani. Ukuthi nje nginamabhadi ukuthi ngivele ngithole i-contract yo 3 months. Yes so bese kuphela kanjalo nginalo unjani lo esonto umjolo ngiyashesha ukubhoreka mina mfethu ngempela ngiyashesha ukubhoreka mina nje ngiyashesha ukubhoreka angazi indaba ngiyashesha ukubhoreka yabo nje uma kuthi akuhambisani nami ukuthi kanje ngivele ngisho sase nje ngithi mfethu bye bye noma nginyamalala ubone nangami sengidlokile ngicela ukubuza mfethu enkathi ngiselele inbox mina ngicela ukuthi uzosoza ishow nawe azokucabanga nje ubone i-pop up uthi hey and then mhlawumbe ungomunye wabo yelawa abahlezi be angazi ngicaba I think lento le kuya ngokuthi phela lapha ngoba sihlangene siku Facebook kunabantu ababonayo mhlawumbe ngikommentelana nabo abantu ukuthi njani uyambona umuntu okunyonyobelayo ukuthi lo awuzoshela sayafletha ke lo ngisho ama comment akho uyabotha hayi lo khona umuntu ombonayo ukuthi ngisho ngikomentelana hawu mfethu wena kanjani akukho nje lokho akukho lokho khona umuntu ombonayo cha hayi ke lo akukho nje lokho ke lapho mhlawumbe ufuna ukukhulukazi mina ngoba ngibuye ngipromote izinto kulokho ko Facebook khona umuntu ombonayo ukuthi okay uma sifuna namba yami mhlawumbe ufuna ukukhuluma ngebusiness nami ufuna ukukhuluma ngokuthi yabo then bese ngamnika omunye ukuthi khona nje mina ongeke ngimbone phela abantu lokho bekhuluma naye ku Facebook kanjani akaze wakhomenta kumina alafana aza khomenta kumina kodwa nje wangena inbox wami hi thulile njani mfethu ngathi mina ngiyaphila njani ngiyaphenca iphi number yakho ka WhatsApp ngambuza ukuthi why because vela angimjwayele nangima friends ami angimjwayele kanga okay ukhona phela kubangani yazi abantu abano Facebook ngeze umbone comment angeze umbone like something kodwa nje ku inbox ubusy namantombazane nabo abangana bakanjani so ngambuza ushaphosa ibhizinisi lakho ngeze share ngeze ubusy mhlawumbe uyayishayelela nje yabo ngambuza ukuthi why uno Facebook ngenxa lo uzoshayela nje lapho akabangesaphendula mase ngithe why akabangesaphendula ngabona ukuthi uthatha ama chance ngoba kuwe kuthi ubefuna something bezothula no thulile ufuna ukuthi ehlala odabeni into ukuthi kanje ngisenze okay nansi number yami wasefika kujikela nje manje mina hayi ngakupakisa bongibuza bayangazi ngashaya kade usibona kuze hawu bayangazi because enye into engenza ukuthi mina nginbox wena ngoba ngifuna ukubukela eduze sasahlangana nawe in person I don't think sasahlangana mhlawumbe uma kusahlangana kuma events khona nje yabo ukuthi nomuntu uyiphithizelele siyiphithizelele cha nama khumbuzo sahlangana khona sahlala nje sahlala ndawonye ukuthi ngoba phela ngoba ku Facebook siyazana gcina kube ngathi abantu sazana nabo kanti cha i relationship nje izinto befuna ukubuka nje eduze khona phela okay hayi ngendlela mhlawumbe ucabanga enye into bekuvuka nje ukubuka nje so okay all right ziyasha la eziyakhipha okay i-first impression yakho ngathi nje okay ku Facebook because I don't remember ukuthi ubani wawo invite omunye kanjani angisakhumbula kodwa msho yimini mhlasimpe uma ubuka lengane uthulile le kwathi nje kuwena ngoba phela khona futhi ubuka umuntu okay hamba ngicela ukunothisa nini mhlawumbe 3 or 2 years back nginothisa nje ukuthi okay kunomuntu okanje uthi uthulile ama ku Facebook kwami yabo ngize nginani so okay kuyasebenzeka la because abantu abaningi sebablockile mina Facebook amantombazane
so nakhona laba angisakhumbuli sa invite na kokwenze njani kodwa ubozwa lo ayike azona umuntu ongathi unami ku Facebook lo hayi yini lo block wena mfethu ayikabozwa okay ayithele grand lena mfethu and ama mutual friends akho amaningi Abantu abantu embaziyo ncayi no no mina ngaqala khona ukukunothisa khona how ngavusela amanxeba ke how hayi ngiyazi ubheke phi khona isikhathi sakosha ama-vlog khona ashaya i-vlog yolandi mamazi stupid landi mamazi nisekhishini nipheka lapha sithi bajola abantu manje ngaqala ukunothela ama-vlogs akho bahamba cut sesiqedile ukuchusa manje seku-right hayi sawubheki manje sakhona ukuthi saqala ukunothisana kubaqala ukunothisana lawo ma-vlog nawo ukuthi ngoba kade sigileka mina nabantu laphana bethi hey uyena umama lo hayi yena umuntu-ke lo hayi shutha ngoba wasekho ama-vlog ngoba mfethu u-ebhene ey'kade so hey mntwana wami hey ubu-strong mana yini isiphi isigaba somjolo esenza ukuthi nize niposte lapha nisivezele sonke ukuthi hayibo nangumuntu wami mina ngiyajola kanje yabona ngitshela ngiyaphapha mina mfethu ngiyaspeeda hayi enginamawala hayi ninemanga ukuze ngenzani laphana ngayisola mfethu sengitholile ukuthi kahle lento le engithi ngiyayenza la ngiyibukisa ngabantu yabona mfethu ngayivalela endlini isikhathi singaphumi yabo hey khona yabo ngempela na uFacebook avula wangicika nje wangicika ngoba manje vele lento le abantu abaningi bayabona okay umuntu wakho lodwa usenza kanje na fuck lento le uyenza ku-event yomunye umngane wami i-social picnic yabo angikho mina kunespan emadladlini yabo angikho naye no hamba ku-event obe iphethe cousin wakho no enjoy lapha nizokhuluma social picnic lesentangesi yeah yes ngaye ngaya futhi nakhona bahamba balapho ke so umuntu mina wangisendele WhatsApp mina uze kuse umuntu wakho ngase sisoke ku-event lapha umbuzo uhambe uyazi umuntu wakhe so ku-event uhamba wayaphi nayi uhamba olala wangitshela ukuthi siphelile i-event bayendlini uze wena lo muntu sinesahlala naye waza kwasi nosibani bani eJ1 na umuntu uhlale eshwa nje ufunani lapho yabo kodwa hayi ke ugcine futhi ethintekile hawe shem shem manje into esingawuza kakhulu sekubuya zonke lezi zinto lezi ezayishwa amajida ngilokhu ngimposta ngenza ama-vlog kodwa hayibo usasayipela uvukile la umuntu wakho lo sekubuya zonke lezo zinto lezi kuthiwa hayi uyabo beze bethegana abanye-ke angathi usisi wakwaba nabo yabo beze bethegana bothi kuyahlekwa lana kushaya imakethe mina hi futhi naye uma ngimkhombisa la ezayo bakujola kabi lapha yabo akekho umuntu ongenayo past so nje bengakwenza ufile ngazi usmall tontoni manje yizo mamas kade angazi uma usumconfrontayo ngalento le ukuthi hayibo wena kuthiwa kanje uthini uyaphika hayi ngambuza wakuphika yabo and saxabana okuserious ngempela kwaphoqa ukuthi manje ugcine sekublockwana ke yabo sisaxoxa ukuxoxa nje I think kulonyaka kulonyaka nakhona ngephethe yami tontoni sengisengigrand hayi saxoxa saba right umuvo nomuntu khona umuntu unomuntu wakhe engimaziyo nami kodwa wala isikhawini ujida futhi ngizomyeka uzeyibonela yena futhi isikhathi wala isikhawini again isikhawini ukuthi indaba yala isikhawini mfethu yazi ukuthi uyayabona nje kusasekhona ingadi awuthi uyafika ingadi mhlawumbe uhamba no-potential wakho la uthi uqhamuka hayibo i-example le bebingelelana lo uthi hayibo i-side dump phela hawu babingelelana hawu manje vele ungabusazi ubani isilima mina-ke usitazi sihlala kwi-section A1 but maybe bangamjwayela ngaloo ndlela yabo because isikhathi esiningi usichithe eThekwini but isikhathi uhlalile khona bayamazi yabo manje nami lento eyangikhawathi ukuthi abantu abaningi bayamazi mina bengamazeli yabo okuningi khona i-comment eyanginyanyisa kakhulu-ke ngaze ngayidilisa futhi la comment la nami ngisahlanyisa uthando khona enye intombazane angiyazi noma eblock la nto ayinyanyisi loyo nami ndokhuma ngumuntu wami kanje ngifake isithombe sami nomuntu wami yabo avela comment yena ngesikhova emoji yeah
ngithi bona lona phela akahla nje eshwani umazelaphi lo muntu lo Umazelaphi lo. phela ikheke ningi eseshwani okay iyona engabona ngathi iyona imazi kangcono lo muntu lo iyona ihlezi ishaya amahlaya ihleka futhi abantu abajolana nabo before yabo sangixoxa lo sisi-ke manje umazelaphi lo muntu lona yabo ngoba phela wayesizwe angimazi naye lo wabona nje wafaka isikhova kuphela washiya kanjalo ngasidili engazibona ithekeni yami le Angamasayini onke lawa, mina kodwa mfethu angikublame ngokuthi umpost. Uyabo mfethu uma usothandweni, sangathi ungamemezela wonke umuntu uthi hayibo, ngijwana nosibani bani mina kanje njalo uma usothandweni. Especially uma uyishisa umuntu wakho mfethu bothi ayikuseka ngivukile la ngishayile la. Kukhona lento leyo ukuthi uyazi ukuthi thina abantu masingabhala nje lapha ko Facebook uthi indoda must indoda ayibe no 10k ngifuna i-allowance. Uthola ukuthi mina mase ngijola nawe angifuni ngaleyo allowance imina nje asibe ngizengikhiphe ngithi baby nangu 100 rand asambeni sokwenza into ukuthi baby kanjani ngoba umuntu uma umthanda awunendaba nalutho ukuthi uyahlupheka unemali kanjani. Mina sengifuna labo ke ngifuna laba baba nendaba ukuthi ngiyahlupheka. Sengifuna lampela ke ngithola nje bese umuntu wami noma inesi usamanesi aphasana kahle amanesi ngizwa nesinothi bayabasho sayecama uthi unenesi labadala nabamanje yini ngoba phela nabamanje nabamanje khona nje engimazi ngayi cha usisilazi hayi wenza sure ukuthi umuntu wakhe mebephumile baba right kodwa ngazoyitshela sibawe ubhudo wenzayo noma kanti sisters ubona itafula labo li right mhlawumbe nokotini u right ibothi okay mina ngifuna ukutholela i-security ngiyazi ukuthi ama-security ayafundisana ama-security kuthiwa ayafundisana ayalobolana ngifuna ukuyitholela security uma ukhona uma uyi-security nje woza kumina yabo ngikhathele o-3 months sendlela ngabafowethu-ke bayi yabo nje lama-side job engiwenzayo ngamuphi nje lo mholo hawu ngawolo angisho ukuthi lapho ngiyawela umholo wabo kodwa phela mfethu wena ama-security manje uholo 15k awakudala mhlawumbe lawo eholi imali encane kanti siyahola kodwa mfethu inkinga manje uze ngemission yabo obvious phela ingani vele into abaziwela yona yini ngicabanga ukuthi ngizobe kulobole wena laba abanye la angazi yazi kanti indaba nihambe nabo makuthiwa nakuma event nihambe nalo bama VSOP nafuthi kodwa mase nifuna ukulotshola hayi ngadlala ngabafowethu ni wrong kana balobolani labo noma usowephuza nemali abalobolo ama VSOP lapha mfethu asazi mfethu ukuthi mfethu mina sengiyakahle nje mina okay umshado umuntu uyaqhamuka uzoqhamuka uma ukuthi futhi awuqhamuki showcase it's fine ayikho inkinga inkinga manje mfethu ilento into engisaba ngomshado nje manje noma ngilotshole lento ukuthi umuntu efront ngawe kanti uyadunusa leyo ke leyo le topic yakhona ithe ukujula jula yona vele bayisho impela ukuthi igenga eningi impela hayi iyabonakala yabo nje impela la O35 ngazi usimpela lo mkhuba lo hayi ngathi yini isimo somnotho angazi ngibona isimo somnotho nokuthanda izinto kuthanda izinto I think i-pressure abantu bane pressure ukuthi kumele ngibonakale ngathi ngi-right kumele ngibonakale kanjalo kanti no asikho isidingo lento ufuna uforce lifestyle mhlawumbe ezokuxaka ekugcineni yabo uthothi uthanda mhlawumbe ama-brand abizayo mhlawumbe into kanje uma esidlabe lo mjida lo omunye ke ethi mina futhi asingakwenzeka le nto ngisho ama-iPhone phela bayathekela nabo lawo mfele ezana zokwenzela lento first prime wena wehlisa uzipho kuphela bothi hayi so too much yabo hayi izinto futhi uvuka ngokuboka uthi hayi lana ke sikahle ukuyifakela i-pressure umuntu wena uyifakela i-pressure ufuna izinto engenhla kwakho if izinto ungayi-afford mfethu awuyi-afford yazi akekho umuntu ophikayo sonke siyathanda i-soft life sonke siyathanda ukugqoka izinto ezi-expensive sonke siyathanda ukwenza yabo sonke siyathanda ukuthi emakhaya kube amakhaya right kodwa manje lokho uma ukuthi awukakafiki lapha asikho isidingo ukuthi ungenza izinto ezi-snacks enye futhi into engibosi ilidela abantu abaningi amajida kakhulukazi kule mpilo le yabantu aduyisho lento yokuthanda ama-drugs ayabiza yabo ne-nightlife iyodwa nje iyabiza so uma umuntu othanda ukuphuma uthanda ama-drugs lento le basu-300 mabesha angiyazi ngizwa beyisho nje angisangihlanga ungakanani bathi 300 angazi basidayisa la elakuzaneni la kona basho njalo so uyabuka lo 300 futhi awuwodwa noma ususebenzisile sathi ungalandelwa ngomunye
Usuhubha manje utalaka into engisayifica. Usufuna lo high lo wokuqala owuthole ngathi ushaya okokuqala. Ish. Masuhubha usubhunta into engekho, yabo. Ingakho omunye umuntu uthi ngiyala emotweni sambe sothenga lento yakho. Yabo. Bese umuntu besekushintsha endleleni futhi uthi yabo. Usefuna okunye. Le topic leso buye sigxile kakhulu kuyona. Iyadinga. Yeah, yona ejulile and iyayibulala intsha. Kakhulu. Iyayibulala intsha. Kakhulu waze first la nje o35 ngeke ngibali kodwa khona iloshe lihamba phambili kakhulu. Yo. Yabo. Hey asingaqali swabali singaze siqale. Anginayo loya mina. Kokuzothi ayivale le podcast ngoba sizona into eningi ethi ayivale. Ayivale ungazi. Siyahlala. Sayidlalela hayibo into yathi sisho hayi akho lutho ya 300. Asazi lutho futhi mina. Nami angazi lutho. Angazi lutho bese ikhulumela ngayo nje. Manje iyadinga sixoxe nawe. Yeah khona. Ngoba maningi abantu abatrickeka kule mpilo le yasebusuku nokuthanda izinto bagcine yabo. So kufanele be compromise into eziningi ngempilo yabo. Yeah, qinisile khona yabo. Ingakho nje uma isikhathi singakafiki, musu kuforsa, ungaforsi, siya phansi. Hamba nje kwilane yakho. Ayikho into ejahiwe, hamba nje kwilane yakho. Uma ubona ukuthi okay, angifithi kulabangani abagqoka amaGucci, abagqoka it's fine. Sahlala ekhaya, yazi uhlala ekhaya bafethu. Kusizana ezintweni eziningi uhlala ekhaya. Ngoba manje awubona okwenzeka ngale. Yabo usuyihlala noma bengaposta but impact okuyenza umuntu usuyibuka live kanje ayifani ngoba labangani laba amaGucci kuthiwa hey kunetafula ka40 umuntu akakhipha 10 kanjani ebese uzothatha so uzohlala wenza ama excuse uthi nje wena noma ukuthi phela awukwazi bese ukukhompitha nabantu abatshontshayo yabo ikinga eningi siyazi iphantela ngale ngenye indlela yabo iyayigangela bese ithola lo mali le ngakho uzuyibona athi iphila impilo yabo ethe ukuthi so manje awukwazi ukulandela leyo mpilo leyo ebeni ungawutshontsha ungawazi nokutshontsha ukuthi utshontsha kanjani ngisho sibancenze sifundisane ke phela ke bangafa bafethu mina ngifundise khona umkhwanazi ngitshela mfana baba yazi umkhwanazi neyisanini siyabacela bese ko WhatsApp abangani bethu uzofundisa phela lezi yenziwa kanjani lento le yabo thola abantu balese kumina phela uma enfundisa angeke nisakhothamela yena nje lento ongayifuni ke ngeke nisamkhothamela bese nifundisa mase yabo hayi lento engayifuni ngamane kuyekho ngeke nisamkhothamela sekune boyfriend asboy weshwele ngenza njani ngempela moya ingcwele anifuna ufona ngeheni isihle nabangani bayo ufuna ufona ngeheni sengithi ngiyafika nje lana sengihleli phana nobaby mhlawumbe kodwa engilanda ngemoto sekuthiwa ahambe othenga ama-ice ayashoda manje la ama-ice hawesh anti yabona ke siphelile isithunzi sakhe lo muntu and siphelile ngempela hayi kuwe kuphela nje nakuwo amajita asohleli nayo mfethu thatha kancane nje ngoba nawe ufosile kube intombi yakho nje yoseqaleni ukuthi baby anginalutho mina umuntu ekuthande njengoba unjalo umuntu engakuthanda ngoba ekubona nje hamba ngemoto akuyona imoto social media mfethu inkingi leyo phela sonke sifuna ukuba lapha sonke kanti cha ngoba sezele ukupost kanti manje impilo iposta kahle akuyona okuyiyona yona uma uyayiveza lapha ngoba manje ungaphindi upost umjolo ke nawe futhi ngagcina nci ngagcina nje nci ngiphindi ngabe ngahlanya ungaphindi upost ningikhuze nezo ningikhuze hayibo ngeke ngamkhuzi nimshiye kanjalo ebishe futhi ngikhuze engeke ngafunda okukhulu lapha mina ngisazoposta ngeke angifuni ukungishiya bongamthola Kadana uthi ayikho wrong appreciate umjolo wakho ndabe nomuntu wakho inkinga manje usungazi lo muntu ompostayo uyena ningafuza uyamposta qinisile khona qinisile ingakho futhi ongcono thola intombi yakude engaziyo futhi ongcono yabo kusafana uma uposta ku Facebook nabantu balenga kubo bazobona bethi khona le couple nje esisanda ukuduma manje ku Facebook hlale bevidorizana no bhuti lo mjita lo ngasizulu sakhe sikho mnandi yebo angithi ukubona kuma post kuma under comments akhe bese kuthiwa siyamazi njalo usibanibani siyamazi njalo usibanibani angithi ayibona nje leyo nto leyo angithi yabo so ngisho into yafihleki kahle uma nje une bad record nje mfethu hayi okunye phela ke umona wabantu abathanda ukubona i-couple happy bazozama vele ukurapha abantu umuntu evuse izinto zakudala okay ngakwenza phela lokhu kudala i-past akekho umuntu ongenayo i-past kodwa manje sengilana njengamanje inkinga umuntu mase kwenza
usukhona nawe. Lento engikhawutha kakhulu ke mina. Leyo Kanti lento ebisho ngayo kanti still usayenza namanje yabo. Ilokho Ngabe ke ngicotha umuntu oseshintshile asayiphili lempilo leya. Uma uthi ngempela kokuyikhona ngoba bekusho. Wavela wakwenza yabo sayisho uzayi. Unje lo muntu ngeke simshintshe. Inkinga. Kodwa nje ngangigcina futhi yo. So phinde. Uflawa kamama sasuganga ngawo lapha. Ngokugcina lo mfaka mama owe. Uflawa kamama kodwa Nkosi yami. Hey, dlalwa ngawo lapha. Uba kakazi. Akusenani ngoba uzwayisikuvusela amanxeba manje. Ayikodwa bese ngihilile njalo yabo nje lesi uqala phansi ke manje lento le. Uposta kuneka sikhohlwa. Once waposta ngeke size sikhohlwe. Hayi ngiphinde. Asoze sakhosta. Uma nifuna ukuyobuka lo muntu amavlog angazi umsekhona amavlog akhe Facebook. Ngakhipha nje. Hawu. Angithi manje khona omunye futhi. Ke sekufika umuntu wrong lana yazi. Vele umuntu ofile akahambe. Ngiyasakwazi ukukhuluma kahle. Qeda ukugilwa yilo ama-vlog. Ngihambe ngejozi. Lo muntu lo wayadepheshe. So ezobuya ezengana. Yabo. So angifonela ngibuza sesikhaweni ngisejozi. Uzobuya nemi esikhaweni naye. Ngisekhona ejozi mfethu ngisejozi okwamanje. It's okay. Ngiswala eMexico mina ngisaya esikhaweni ngizokwehla ejozi ngibone wena so hamba sobhuka yabo. Hayi sharp. Afike nangempela. Hayi sambe soyithokozisa la sezithokozisa khona mhlawumbe isonto. Yabo uthi story sakhona siphela kabuhlungu ngoba manje umuntu ongasasekho. Yabo umuntu owagula after nje amaviki kade sibonene. Yabo phomula. So sambe soyibhukela mina ngibuya ngiza ngapha esikhaweni yena ahambe eMozambique la afika uthola khona ukugula. Yabo. Shuthi lo munye lo mdala shuthi wabona khona ivinto engayipho ngoba angifuni ukukhula Wonda ngamaphupho khona ivinto ngiyaposta ke mina nginalo muntu lo wayengiphethe nca hey kwakumnandi lapha na mfethu yabo ubuya phesheya uphethe isobho uphethe isobho nje mfethu ayakho engatholakali uyenza yabo shusabone lo sengipostile ke futhi how kade nje sihlukana abuka kanje noma ufuna ukubuya noma usho ukuthi okay ngisho ngigcwalisela yena ngoba sengiposta lona omunye umuntu omusha kanjani anaye akukho kanjani yabo usangazi wayicabangana ngoba indlela ambuza ngayo bothi okay shuthi khona la okuzwela khona yabo kodwa nje mina ngifunela umuntu ozongiphatha kahle manje first uzongipha imali. Yazi ngakhumbula sami isigameke yabona nje phela yabona indaba yomjodo ngala sekugileka mina mina ngeke ngahamba ngavashela uGayi wami okay sajula nje phela kumnandi relationship yethu impela iyahamba okay uGayi ehamba emsebenzini engishiye endlini ngithi phela ngibe intombazane ngiqoqe ngilungise yabo ngithi awuthi ngimphekele impahla zakhe ngimkhiphele ku wardrobe impahla uyazi ekugcineni ko wardrobe ekugcineni ngifica kuphekwe impahla zentombazane ekugcineni ka wardrobe kuphekwe impahla uhlala khona usesitazi uprimoze kushiya into zakho shuthi unokuba khona nje insuku noma amaviki yebo ziphekiwe nje lapha impahla ngayithatha lezo impahla ngayibeka boyfriend ukuze phela noGayi zobona ukuthi umevula bozo bona ukuthi ngiyibonile lento le because kokukhona into yokugcoba ekhanda futhi spray ngasibona hayi ngathi hawu khona spray la uhlala endlini kahle kahle kuphela umuntu uhlala khona endlini okay ngivale umlomo wami kubhini ngithi ngiyabona kubhini hawu khona no bra kodwa ubra lo ngathi yini ama sport bra lo okujima nje kanjalo lo uhamba wonke lo ufuyala ebuye uGayi uhappy impela njani nami ngipretend ukuthi okay ngihappy ngilinda ukuthi evule phela lapha evule impela ebone shothi epretend ngaze sinaka akazi kwenzakalani wayequlekisa ubona kanti shubi evale futhi kudlula isikhathi silapha phela uGayi uzothi hawu ngiyaxolisa kanjani izimpahla uthule nje ngami mina awuyibonanga ngani impahla lapha athi hayi umnikazi wazi ngalokho ngithi ngizomphathela umnikazi wazi kanjani ubuzaze kanjani uthi phela yena eze ex
sebahlukane ex. Oh, So yeah. manje belokhethi uzoyiphathisa. Oh no lezi no mpahla. kumjolo ni serious wena userious wena. Wazuze yayi umuntu Ngazi wami. ukuthi imina ngoba naye wayethena akekho umuntu anaye imina nami ngithi hawu imina Sure. ngiziba nezishele right face So wenzela nangi lo. ngithi nje nangu umuntu wami Eh. crazy in love la ngithi nangu umuntu wami hawu uma ngibuza ispray uthi hawu kanti akusona nesakhe Ayinja ke le ayinja igame. ngathi hayibo wathi nesi spray sasikhona nje last time ulana ngithi mina manje sami ngibani ngifuthi spray ngoba mina Cabanga. senimpahla zihlala lapha ku cosmetic bag ngabeka nini impahla sami lapha wathi njani ngathi la bra wathi hawu akubona bra wakho ngathi mina angugqoki nje ubra wathi phela mina bengithi wakho mhla simpe ezomakhelwane ngithule ngephutha ngilayini hayi samhlula nje isikele mloyo. Samhlula isikele. wafonela umfana kamakhelwane hawu mfethu kunobra lana kubona nontombi yakhe ngoba phela nina abafana yabona abafana bayosha wathi nasikade umama ubheka lo Hayi yinja ke le. abavuma lapha abafana ukuthi uthi spray yesami Because ngiyazi bra uma ngifonela engibuza ngobrush akungeke ufuna ngifonela umbuzo ngobrush. Kufanele ngivume. hayibo abafana Okuningi sozoxoxa mfethu usubuya kuwe le busy yakho nomuntu wakho. Yabona nje bafethu indaba yami ukuthi phela ngoba sofela khona kodwa nje Yeah. guys yo umjolo Kodwa bezidinga nje amaklasi omjolo nje mfethu noma sinezwe iformula ukuthi ngoba hayi hayi kubi. abasemshadweni bafuna ukuphuma abangashadile Bafuna ukungena. uyabona nje Manje ungabusazi. vele ungabusazi Ungabusazi. kwenzakalani Producer wami how many minutes sikuphi manje sibheke for 1 hour 30 manje. hayi sambile manje All right okay Sasabile siyacela manje. abafethu ni subscribe ni comment ni like so yeah. ningasifolowisha futhi ema-pagini ethu Yeah. mina nje nguthulile Sobahle Makhunga uzombona nje uthulile Sobahle Makhunga Ebenisela umsebenzi. siyabonga guys see you next Thank you soon siyabuya futhi. Thank you. Saniko phela. Ntombi Ngosha njalo. Ngaphinde ngifike la. Yeah.